result mina ukubizwa ngenyumba waqala ungibiza ngenyumba ngifunda ugrade 10 ethi angizali. Ethi there is no way ukuthi ingane ngafika grade 10 lokuthi nje uniphethe kahle unamangalo akazali. Khona isikhathi la khona okwangiplanela irape. uNkulunkulu uyathwalana. And thank you. Kuba khona isikhathi la khona uzoyibuza ukuthi why me? Yabo. I remember ukuthi wagcina ukungishaya kwakuyizi 2 November 2018. Ngizoshada nge3 November 2018. Asibingelele bazalwane egameni lika Jesu, asibingelele ohlelweni labazalwane la khona sibhekana khona nezinkinga eziphathelene nezemshado, nezenhlala kahle, nezinto ezingakhulunywa emabandleni ohlelweni laka ST Media. Namhlanje nginiphathela ufisho omkhulu babu. Sifuna ukuthola ukuthi lo muntu oseka umsebenzi omkhulu kangaka umkhwenyana wakhe edonsa inkinga zebandla abantu befika bezothulula usekwa ubani. Namhlanje ngiphethe uMama Dlamini uManzakele all the way from Kadlangezwa. Ngicela nje ukuthi nihlale phansi ninethezeke ngoba namhlanje imini ngidirectayo. Sifuna ukwazi ukuthi ungubani. Ake simbingelele ke officially. Sanibona mama. Ngiyabingelela antu wengane. Niyaphila kodwa? Siyaphila kakhulu, siyabila. Ngiyabona ukuthi lapho Ncwaba uphatheke kahle ngithi. Sikuphethe kahle. Kusho khona. Mama Dlamini. Yebo sisi. I-show ayizoba ngengizikhohlise ayizoba mnandi. Nginembuzo engifisa ukuthi ngikubuze yona emhlawumbe ngicabanga ukuthi nabalaleli bakhaya bayafisa ukuthi bayibuze yona kodwa bakaze baze balithole ithuba. Ngizocela nje ukuthi sihambisane ungiphendulele umbuzo. Ngithola oqala nje ngifisa ukwazi ukuthi mama wami awungitshele kahle umuntu wasemzini nihlanganaphi nobaba? Mission approach. Ngaya kumfundisi washelwa ithini into. Hayi ke. Yakusikudala kakhulu sihlangene. Yes. Sihlangene ngo2017. Okay. Ubaba Dlamini bengingamazi but sahlangana through a mutual friend. Okay. Kunomunye umzalwane obe umngane noBaba Dlamini kanti futhi umngane wami. Yabona? Yes. So ngaleso sikhathi bengisasebenza eRichards Bay, uBaba Dlamini ehlala eThekwini. Okay. So maye ngibona lapha ko Facebook ngikhomentelana nalomngane wami yabona until ushuthi wangibona ke wasebuza kulo mngane wakhe omunye ubhuti nje wayomvangeli wangibuza kuyena. So wasiyasho ukuthi hayi khohla lo ngane ngeke uyithole. Ngiyayazi yakaphedla ngezwe. Okay, uBaba Dlamini enza indlela yokuthi eZibay. Ngiyakhumbula ukuthi wafika emsebenzini la ngisebenzela khona. Hayi ngayilalela ke incike ukuthi thini. Kodwa nje akaze kube i mission approach no. Washela nje umzalwane ayingathatheka nami nkosami ngoba ngangizwe inhloso zakhe ukuthi ufisana. Then kwaku March. Not March, kwaku beginning of the year lapha ngabo January February lapho nje. Okay. Yes, then March savumelana ngalokho esivumelana ngakho. Okay. Siyaqhubeka ke indlela. Nivumelana umfundisi akekho involved? No, umfundisi akekho involved. Okay, kodwa obvious mangabe usulotsholwa watshela. Masihlangana sahlangana, let me say saqala ukuba ku relationship ngoMarch, kwakuyizi 1 zika March 2017. Okay. March and then ngo April following month uBaba Dlamini wathola umsebenzi wamove weze Joburg ngasala mina KZN. Alright. So my mover eze Joburg esezosebenza saqhubeka, you understand, saqhubeka nokuthandana lokwethu
sikhulekela nje ukuthi inkosi yami sifuna iprovision sifuna ukushada, understand. Okay, uthola umsebenzi ngo-April uzoqala eJoburg, nami futhi ngawo April ngathola umsebenzi ngayosebenzela eStenga eBhalitho. Okay, after that athola umsebenzi ngomini njalo ngo-April, kwaba April, uMay, uJune, uJuly, August, after 4 months weze ekhaya. Wazolobola, but before eze ekhaya ngakhumbula ukuthi kwakuyi-Thursday, ngathi mina angeke uye ekhaya yolobola, kumele siye kumfundisi uyomazisa ukuthi ubona intombazane esontweni, so uyoyilobola. Weza ke nomfundisi wakhe, besibasuka la eGoli baya eKZN eMpangeni, bayohlangana nomfundisi wami eDlangezo. Bakhuluma ke nomfundisi, yasho ukuthi hayi bayimisela ukuthi Saturday beze ekhaya. Weza ke ekhaya ku-August, weze ekhaya walobola, kwahamba kahle yonke into. And then following year weze esontweni ngazophakanyiswa ngoMarch. Same year, I think kwangabo September waletha ibizo ekhaya. September kwaba October, November sashada ke. Alright. Mhlambe ngoba ngiyabona ukuthi ena la siyikhephezu lokushada, uyazi ukuthi kuyenzeka ukuthi abantu ku-social media uma ngabe bebona umuntu bamhlulele nje into ayipostayo. Abantu nje social media nje bamhlulele nje umuntu, kuyenzeka ukuthi kuthiwa awu usitshela ngo Sister Convi noma uma Mvelo enhle awusiye ngaleyo antichrist, but abangazi ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu noma angimthandi uNkulunkulu, kodwa babona into engiyipostayo noma umsebenzi wami noma indlela engisolva ngayo inkinga. Kuya appearisha kumina, hayi kubazalwane. That is why I had interest of interviewing you. Kuya appearisha kumina as this strong woman. Uma ngilale ngifunda into, I'm very good in reading. I-read umuntu uma ngabe post izinto. You appear as a very strong woman and as a very angazi ngithini, independent somebody okwaziyo ukumela into yakhe, kakhulukazi kuno live sike sawenza last week. Ngezwa ukuthi I know lo muntu esifazane ikhona lenkani anayo. Take me back. Ukhule ekhaya, umama, ubaba, umuntu omuhle kangaka, uweza uma weza ubaba, kuthini ukukhula endleleni? Kungabe khona into yaba umthelela to this character ukwazi ukuyimela abani? Take me back just a little nje. Okay. Angazi ke noma kuzoba little na. Okay, no, it's your time. Okay. Ngikhule ekhaya eDlangezo, noma sifike ekhaya ngizofunda ugrade 1. Ne? Mangiqala ngiphaphama, ngiphaphame ye 2000, yabo sengiqala ngibona izinto. Mangibuza cause ngithema yabo sengiqala ukukhula ngibona ukuthi hayibo khona umama la egcekeni, khona uanti, khona ugogo, but ngiyabezwa laba abanye umama lona. So mina ngiyabuza ukuthi anti kanti uphi uma? Yabo because bakhona nabafowethu la. Anti ngikhumbula ngiyengikhohle impendulo ngiphendula ngayo. Wathi hawu ima ubona manje ukuthi awunanyoko wena, ungabuza umuntu oswaba amathamba amhlophe, lo muntu nentuthwana esamudli. So mangikhuluma iqiniso angazi umama washona nini, but wait, uanti udadewabo kababa? Udadewabo kababa. Athi hawu lo muntu nentuthwana esamudli, kade lo muntu abamathamba amhlophe. So angazi, I think washona maybe ngangino 4-5 years umama. So basically angimazi umama, yabo. Ubaba ugogo ngoba ngithi ngafika ekhaya e2000 eDlangezo, ngoba sasilanda ugogo eSlovo, kondawo kuthiwa iseSlovo. Wayesilande khona, sasihlala nobaba nje, yabo, sihlala nobaba nobhuti bami, sihlala nobaba lapho. So kunaba ngathi konomakhelwane wamreportela ukuthi gogo cela ulanda lezi ingane lapha, lezi ingane ngoba ehlala nobaba wazo nje, ubaba wazo uyaphuza akayinaki, lokho entombazane nje okuncane kuzoreshwa abantu lapha. Ubaba wayesebenza ke, so mayebuyela emsebenzini baba wayela kophuza, ebuye esiphathele ulufu esinkwa nethini kafishi. So lala sidle lokho, sidabulele uthini lafishi sidle kanjalo, sasiphila leyo mpilo, yaziphila nomuntu wesilisa futhi mhlasimpe ngazi ukuthi
akanawo le yanto yokunakekela abantwana Insika. so sasiphila kanjalo until ugogo wasilanda ke maye silanda ugogo sonke nabobhuti bami sahlala edlangezwa nogogo kanti ubaba waqhubeka nomsebenzi ngoba wayesebenza kwa-Ellerins asebenza kahle ubaba angazi noma waye-general manager or regional manager but nje ubaba waye-well off kodwa wayenganalo into yokunaka abantwana bakhe ukondla ukusithengela impahla uyabona so gogo wazi wasilanda ke ngizoqala isikole la baba uyaqhubeka uyasebenza ngale but ayikho into yokuthi hayi baba uzosithengela ama uniform uzosithengela ama exercise books ubaba uzosikhokhela ischool fees ayikho into kanjalo baba nje akanandaba nje understand because umama wami usekashonile nabafowethu abadala babe nomama nabo futhi umama eseshonile so sesisele nobaba sonke izingane zakhe okay ngisaqhubeka Yes ngidlale okay then mase silandile la ekhaya kukhona ugogo kukhona uaunt udada wabo kababa wena yedwa aunt besele ubabili ezama siblings so aqhubeka kubaba siphila kanzima la ekhaya siphila ngempesheni kagogo sonke ingane kababa nje siba u7 siphila ngalempesheni kagogo plus uaunt naye unezingane zakhe yabona ngacela ngaso sikhathi I think kwantu wayesenengane ezu5 silala kwaRondo sonke ayikho enye indle khona ekhaya yilo round owakhiwe ngamatshe nodaka and mayakhiwa indlu la ekhaya akuqashwa umuntu because umqashwa ngani sasiphuma sonke nje siyehlathini siyofuna amatshe siyofuna amathandela ke lezi induku ezishayelwayo lana mawendla indlu yomgaqo sasiyakha nje indlu siqede sizingane ekhaya makufika imvula eziningi imvula enkulu thola ukuthi iyabhidlika sovusenye makuphela imvula there was a time ngithi nje ngithi fast forward kancane there was a time ngifunda umatric okwaba khona imvula enkulu ngo2010 2011 ngenza umatric wami ngo2011 yavele zadileka zonke izindle ekhaya wasala kwayigceke hayi kwafunela ikhansela lasimisela itende ngifunda umatric wami wonke ngilala etendeni letende noziphu leli wasimisela amatende awu2 ingane zabafana amantombazane silala ngapha nangapha and umuntu owazidlangezwa kuyazi ukuthi ayikho safe kangakanani okay going back ke ekukhuleni kwami masikhula ke ubaba kanti uzohamba kule baba ke wayehlala nomamncane endaba yakhe kwenye indawo kuthi isendaba yakhe sebeze bathola udadewethu omncane lapho benengane bephila kamnandi I don't want to lie because ubaba wayesebenza and noma ethenga igrocery kuphela inyanga babe grosela lapha yathina nje Nkosi yami wavele wakhohlwa abantwana bankosikazi wakho omdala yes okay I remember khona ilanga engilikhohle ubaba wahlangana nomakhelwane beka Shoprite ehamba nomamncane yabona beqhuba amathola ayi2 egcwele igrosa wathi umakhelwane ngasekhaya yo Dube wasebenza ugrosela ingane ilise ingane ziyahlupheka lokho entombazane nje kuwasha amawashing abantu lapha edlangezo kuzokwazi ukuthola ukudla ngiyakhumbula sasisurvive ngokuthi sihambe siye euniversity lapho ngoye masibuye esikoleni nje ukugumula uniform uye emakhishini uyoma ulinda ama students abanje ama students afunde euniversity ngabo 2006 2007 2008 azoyikhumbula izingane wakuthiwa amadabuka sasiphila ngokudla emgqomeni lapha euniversity yeah sasisazi kahle ikhathi zokuphaka sime eminyango sithi sawubona malume sacela ungiphathele isinkwa sawubona sisacela ungiphathele isinkwa lama students uNkulunkulu abusisi noma kuphi lapha abakhona wonke ama students afunde eUniversity of Zululand ongoye 2015 yaphansi uNkulunkulu ababusisi sasiphila ngabe ekhaya bethi mabeqeda ukudla edining hall edikwasathi use DH mabeqeda ukudla yabona umuntu mayeqeda ukudla eplatini thina babesithulela ku plastic omnyama konke lokho kudla amathambo ukuhlangene konke amathishu ukuhlangene yonke phela eplatini yazi ukuthi umuntu eqeda ukudla uthola nomlomo afake lapha yana sasuqukula lo plastic omnyama every day siyehlathini siyokhetha sikhetha amathambo sikhetha irice eceleni satha lamathambo siwafaka
plastikini siyawathwala sihamba nawe ekhaya. Masifika ekhaya sofica ugogo no-anti sebesilindile. Lamathambo sizowafaka eplastic, siwafaka ebhakedeni elinamanzi siwawashe. Emva kwalokho sibasa umlilo, siqobela uanyanisi mawukhona, sifaka usawoti sekuyishebo solala sidlile. Ezilonga ucabele lo thambo nophuthu uzolala udlile. Uphuthu luzotholakala kanjani na? Abanye bazothi baye university bayofuna ukudla, abanye bame lapha emgwazini. Khona indawo lapha edlangezo kuthiwa isemgwazini, siphathisa ijudeni mayiphuma ko grocer. Sawubona sisacela ukuphathisa igrocer. Sihambe nale student simphathisile lama plastic masifika mhlambe eresi uzosinikeza labo 2 rand. Sibahlanganisa labo 2 rand 5 rand. Mina mhlasimpe kuzophuma u15 rand komunye mhlasimpe kuzophuma u10 rand kuzophuma impuphu ezophekwa nalamathambo ezabuya nalabo abanye. Life was tough but wayekhona uNkulunkulu uphilayo. Okay, yeah. So ekhaya usindisiwe wedwa uphila lempilo entombazana. Ngaleso sikhathi ngangingakayithathi but angayazi ukuthi uNkulunkulu uyamkhetho wakhe. Mina ngisindiswe ngenza ugrade 7. Ngiphila lo mpilo nobhuti bami siphila lo mpilo. Nakhona ngisindiswa khona euniversity. Kwakuba nama open airs lapha yana ngakhumbula ukuthi babejwayele ukumema umfundisi umpostoli umbuyazi. Kwakuseno obaba uW Wiseman Ngcobo lo wasentabeni ngasimzwa kushumayela yena ngiyingane zahleka ijudeni lithi hey yapi lo ngane ngaya phambili ngafike ngamukela uJesu namanje akangikhohlwa usakhumbula ukuthi wena noMpumelelo wasindiswa kushumayela mina eChapel. So mangifika ekhaya ngikhuluma lento yensindiso ayu anti wayengamukela kahle and wayesaphila ugogo kanti kuzohamba ubaba buye ngiyakhumbula ukuthi mayebuya ubaba buye segula engasakwazi ukuhamba. Owambe ngiyakhumbula ukuthi kwaba nemoto eyafika yambeka esangweni ikhathi kwangabo 9:30 ekseni. Baba wayegqoke ishirt elimhlophe I remember nebhloko elimnyama. Siyadlala thina egcekeni you understand? Sibona umuntu umile lapha eminyango ulele kanje ulele egateini ugobisa ikhanda phansi. Kumemeza ubhuti wami athi hayibo khona umuntu lapha esangweni masithi siyaya ubaba lapha ebusweni usebaba umuntu ongathi uvuka embedeni kade wagula akasakwazi nokuhamba. Hayi obhuti bami siye simqukule sihambe simbeke endlini kwakunendlu ku1 room okhiwe ngamaplango simbeke kona ubaba ayibona ukuthi lo muntu ubambekile kangempela. Khona ugogo ekhaya khona uanti nogogo semdala futhi ugogo uyiphilela ngotshwala lakhe yabona. Hayi athi nje uanti angiyingeni usedle yonke imali nezithi zakhe yabona hayi akazibone. Ayobhuti wami kanti kuzoqala ukuthi kuvalwe izikole. Obhuti bami bavele bahambe baye kubo kaMamdala. Abanye obhuti bami bazalwa umunye umama ngithi baye khona lapho kwenye indawo kuthiwa isenkonjana. Kusale nobaba. Yo kwakumele ukuthi ngivuke ekseni ngiye esikoleni. Ngakavalwa izikole. Ngenhlahla zasheshe zavalwa izikole. Kumele ngihambe mhlasimpe sengibonile ukuthi impuphu encane ikhona ngiphekela ubaba iparish. Ngaleso sikhathi ubaba ngiyakhumbula ukuthi wayengakwazi ukuhamba nengqondo ephazamiseka yabona futhi engasakwazi ukuziyela etoilet. At that young age, grade 7, grade 8, ngangimqukula ubaba ngimgeze, ngimshintsha ibhloko ngoba wayeyimoshela. Nginganamuntu ozongisiza. Lokho ngithi nje ubaba wami lo. Ngimwashele ngikhiphe ukungcola lokho mayeseyimoshela yabona phela umuntu omdala masengasakwazi ukuyethola segula kakhulu. Yes. Baba mina ngamnakekela ngiyakhumbula ukuthi bamisa esibhedlela anti wazo waqasha imoto wayesendisele na 1 week uthi ashone kwayimisa esibhedlela. Hayi makufika mhlasimbe kwaphela lo 3 days ubaba washona. Kodwa nje ukugula kwakhe konke I am the one owayemnakekela owayemphuza. Singazi ukuthi ngiyakhumbula ubaba ngangihamba ngayesitolo ngafika ngathi ngicela igrandpa ngazi ukuthi yini igrandpa ngobaba wayekhala ngama pains. Ngabuya ngababa nakho ngikuthengele igrandpa waphuza ubaba igrandpa like ngangizama noma yini yokumsiza ubaba wami yize yena ekukhuleni kwami engakaze ngithengele ngisho isicathulo sesikole. Wakhula ke ngaleyo mpilo then emva kaloko uma ngabe sishonile ubaba wayapi wahlala erace wahlala kephi mabe sishonile ubaba ubani lo okhulisa uMama Dlamini esimbonayo manje? Okay.
mayeshona ubaba kwaphela 3 weeks after umngcwabo kababa wakushona ugogo. Kwamele ukuthi sila ekhaya sisele noanti kuphela. Uanti obengazwani nobaba wami. Ama siblings bayalamana basele bobawu2 bodwa kodwa babengazwani lokho ukuthi bayizitha ongazi ukuthi ingxabano yabo yadalwa yini. But babengazwani nje ngisho sekugula baba wayengadluli ngisho ngasendlini lapha lele ngakhona. Athi mnakekelo ihlo ngihlangene, you understand? Yeah, so babengazwani so sasala nalo auntie ke. And ke hayi ngangithi ubunzima ngibonile kanti hayi kusezokukhulu. Yakhona ngabona khona ukuthi hayi ukhona ngempela uNkulunkulu ngoba namanje ngisaphila engikhulisile ngale yandlela ngikhulisa ngayo. Yeah. Ukhipha irevenge uyikhiphela kuwena ezingane intombazane. Okay, siqale nje la mhlasimpe ngithi ungena kancane kule ndaba yerevenge ukuthi uyikhiphe kanjani. Maqedwe ukushona ugogo mhlasimpe kwaphela 2 or 3 months uanti abaxoshwa ubhuti bami ekhaya. Wathi hey angeke ngize senibadala manje. Nina hambani ekhaya kuma wenu eNkonjane. Babe u2 ubhuti bami sengasibadala wabaxosha. Nalo engimlamayo omdala naye wathi wena angikwazi ukuthi uzoshona because asikwazi ukuye ekhaya kubo kamama asina relationship asibazi asazi ukuthi uphuma ubheke ngapi and uanti wayenqaba nathi ethi nje akafuni selapha because yes ubaba walobola umama ngazi ukuthi washona umuntu wasekuthengweni impahla ukuthi usezoshada wavela wagula kancane washona umama. So anti nje wayengafuni ukuthi sazana nabantu base khaya mama. So wamxosha ke lo ubhuti wami engimlamayo omdala nalabo abanye abawu2 bayakubo bona lo mdala uzoyapi lo wakithi ngoba ilona khaya laziyo akukho kunye lapha sikhona. Wahamba ehlala emzini yabantu ayikho into engihlukumeza njengale nto. Ngihlangana nobhuti wami uthola ukuthi mina ngidlile ekhaya mhlasimpe ngikho imfini egcekeni noma ngikho upopo okuhlaza ngawupheka ngawenza amazambane ngangadla but yena ngingamazi ukuthi udlini. Wazi waqala ubhuti wami ngambona ukuthi manje useyabhema manje useyaphuza ehamba ehlala emzini wabantu engamfuni uanti la ethi because sebadala bazombangisa umuzi. But naye ke wayebuye ebe nokuhlupha yazi ingane mengena kwi stage lezi more especially zabafana yezibana kugoloza nyana yabo. So wamxoshela lezo zinto ke ekhaya. Hayi sengisele ngedwa ke manje ekhaya nobhuti wami omncane kolama mina. Hayi lapho ke ayi wangihlukumeza ngenye indlela. Ngiyakhumbula ukuthi kuphume imali kaBaba. Zaphumela kaanti ngoba thina sase under age. Yes. Auntie yo it was tough. Ubona ukuthi like ukubona ukuthi imali khona iningi kodwa uyishare nezingane zakhe not nathi. Angikhumbuli mina ethi Mpumi yabo nje ukukhuluma iqiniso mina uqala ukusebenzisa nje into ekuthiwa iPad emhlabeni ngaqala ukulibona ukuthi khona iPad sengisebenza ngoba anti wayevela athi shuku newspaper usebenzise wona. Ngifunda umatric ngaleso sikhathi. Newspaper ukulumini ngaphansi akanandaba uthi nje uma ukuthi ufuna lokho okufunayo okubizayo hamba uvusa unyoka ethuneni. That's how my auntie was. Ungalimali ngaphansi. Ngilimali yacabanga ukuthi uma uyingane phela wazi ukuthi isikhathi awazi nokuthi ulifake kahle uyayingcolisa sikona ngihlala nje ngi embarrassed nje kwabanye abantwana ngihlala nje ngingana self esteem because ngangisaba nokusukuma because luckily isikhetha sesigqoka e-high school asi black but lokho kumanzi lobo sokuthiwa hlala phansi every day yazi ukuthi ayilo ma esentu ngakusombona vele because uzohlala ekanje. And anti enganandaba ngaleso sikhathi wavela wahamba usibhalisa imali yama offense. Ngikhumbula kahle ukuthi wayethi mayephuma ukohola ebhalise mina bakhala wena kuqala kuthini. Yeah, it's life. Ngiyakhumbula ukuthi wayethi mayephuma ukohola wantwami anike izingane zakhe 150. Athi abathenga ama cosmetics. Mina
wayevela athenga khona lo Vaseline omkhulu wawuhlaza. Ngiyabona. Omunye uthola ukuthi upink. Wayevela athenga wona ubeke phezulu kwetafula. Ngcobe wona nje. Ngiyacabanga ukuthi grade 11 ngikwa matric ngigcoba lo Vaseline. Emakhwapheni wayevela athenga lensiphendo okuthiwa ugoqo. Ngiyayibona. Uyifaka emakhwapheni lo nsipho roll on uxubha ngayo uVaseline lokuhlaza. Kodwa abantwana bakhe emalini yethu yama orphans abanikezo 150 ethi abathenga ama cosmetics. Life was tough. I remember mekuphuma imali kaBaba ngaze ngayijuba ngathi aunt ngiyacela ngoba manje la ekhaya silala sonke la kule RDP. And kule RDP uanti ulala ukhona nobaba omncane okumuntu kaanti. So ulala naye ngapha ekamerweni thina ngapha sonke no cousin mama sidlala kwelinye ikamera abanye balala dining room kodwa manje imali khona yabona baba uphunyelwe izimali imali yaphuzwa everyday yaphuzwa unika nezingane zakhe ngiyakhumbula nje ukuthi khona ingane yakhe ayinika imali enkulu lo ngane yakhe yahamba yokwakha umuzi esikhawini eMkhobosi kodwa thina sihlala kweRDP nayo aunt ngathi aunt ngiyacela ukuthi ayikhona imali encane ongasinikeza yona. Hayi wathi hayi kulungile angazi nami uNkulunkulu wangisiza kanjani lapho ukuthi ngibe brave ngale yandla because anti awengishaya ngangize ngikhulume noma yini no aunt. Hayi la ngempela wathi hayi kulungile wasinikeza 10,000 sonke ingane zababa 10,000 mina ngathatha 10,000 ngacela abawubhuti bangasekhaya ukuthi ngicela bezongisiza ukubumba ama blocks ngifuna ukwakha noma u2 room nje ekhaya ukuthi at least kube khona izindle ezikhona. Awu na ngempela wakheka yazi u2 room. Ngathi mangiqeda lo 2 room ngithi phela ngizokhipha impahla zami lapha eRDP ngoba futhi ngangihlupha ngokuthi mangibuye enkonzweni inkonzo zangolesithathu inkonzo zangolesihlanu noma ama honor prayer bangivalele bathi angiphinde lapha engiqhamuka khona uyabona. Hayi avela uNti mayisiphelele lo ndlu wasikhipha ingane zakho wathi akube izona izolala kule yandle yakhiwe yimina. Wathi hayi mokuthi akukuphathi kahle lokho sesithatha amabhegi wakho uphume kwami. Awu. Nganganabani ngeke into engizoyenza ngahlala ngaqhubeka ekhaya. Life was difficult ngalendlela emangalisayo. Khona isikhathi la khona kwakunzima ngempela abantwana baka auntie babe abantu abangayiphathanga kahle yes. Abanye bebhema abanye bephuza amantombazane abanye ithola ukuthi bayahamba ebusuku ababuyi yabo banama boyfriend jaziwayo and uanti wayenganankinga nalokho. In fact wayenenkinga nami ukuthi ngithi ngisindisiwe athi nje uphuphisa idlozi and ngizenza ngcono. Understand lana nabafundisa ayikho into umuntu ingane endala kangaka ekuthiwa yona nje ayazi indoda. As a result mina ukubizwa ngenyumba waqala ungibiza ngenyumba ngifunda ugrade 10 ethi angizali ethi there is no way ukuthi ingane ngafika grade 10 lokuthi nje uniphethe kahle unamangalo akazali uma ukuthi uyazala shothi uyayikhipha izisu ayingibiza nje ngenyumba kwesinye isikhathi mayepheka ayikho into uNti wami ngambeka ngakho konke wayekwenza but one thing wayeyenza enamanje angifundisa yona uNti wayethi ngisho umuntu ngamzonda kanjani kodwa ukudla umncishi. So wayethi mayiphekileke mayiphaka lapha athi wenyumba nakho ukudla ngiyeke sengiyazi ukuthi makuthiwa wenyumba kusho mina you lie hambe ngithatha ukudla ke ngidle lokho kudla. My aunt angazi revenge engakanani le wayekhokha ngami in such a way that khona isikhathi la khona okwangiplanela irape. Planning is in how because ukuplana it's whereby you into uyihlela ukuthi ngifuna yenzeke mhlambe imini ngididwa isilisi. Kwakunale nto lokuthi mhlasimpe wayiphuza ngithi uNti wami. So khona labo baba baphuza nabo angithi beze mhlasimpe ekhaya bahlale phandle baphuze but kukhona lo baba lo njalo nje mayesekhaya maye ngibona ukuthi mhlasimpe ngipheka ngale emlilweni emva kwendlu uzoza lapha emlilweni ethe ikodwa umuhle wena yazi uthola ukuthi mhlawumbe ngigobile ngiyakhwezela ngikhwezela ibhodwe lana uzolokho engimpansa uyabona futhi angikwazi ukusho kuanti ngoba uzongishaya. You understand? Uzokho emphansi ethe umuhle wena ungicifelisa yabona izinto lezo zomuntu wesilisa enganeni uyabona. Kwathi ngelinye ilanga I remember isikhathi kwangabo 5
weza lo baba ekhaya afika wathi yazi lo baba wayehlala khona indawo kuthiwa iseMacrossini eDlangezwa wathi yazi Madube ngeke sekuhlwile manje sebusika ngiyasaba ukuhamba ngedwa ngicela ukuthi ongcono ngilale la wathi anti hayi khuleka kwanto ke wayesenendlu kulo 2 room ongaphandle wathi anti hayi khuleka uzolala noMpume lapha endlini ethi lo baba akezolala nami la kule RDP angilali ngedwa ngilali mina omdala but ngilala lezi ngane za anti ezincane anti wayenengane ko 7 years 8 years yabo esencane imina wayemdala kule RDP ngase ngilala khona because okhazini bami kwase ngabantu abesebehlalela nabantu baba bathandana nabo understand kanti khona ukhazini wami omdala owayefikile ngaze wathatha impahla ehamba naye ntambama ehleli ke sahleli nje sixoxa wathi hayibo mama uthi uMpuma kalale nalo baba la endlini wathi manje uzolala phi wathi yini ngamlalisi nawe lapha endlini yakho wayethi akalale noMpume la because okhazini mama bengahloniphiki yabona wathi anti hayibo phela indle yami le akekho umuntu ozongitshelani mawukuthi uMpume unenkinga nalokho akaphuma ahambe hayi ngabona ukuthi lingishonele anti ke wayengaphikiswa yebo ngazama yezo ngathi anti mina lo muntu lona nginenkinga yokuthi wenza lokhu nalokhu kade waqala so angimthembi ukuthi ngingalala naye ekamereni sobabili wathi anti hawu kahle wena umumbi kangaka wena phela umgodi onganyukwanja wayengibiza kanjalo athi ngenyumba umgodi onganyukwanja ucabanga ukuthi lo baba lona njengoba emuhle kangaka nje futhi enentombi yakhe empofu angakwenzani nje wena uyini wena wangithuka lo baba kalali namantombazana amambi umumbi wena akekho umuntu wesilisa ongalala nawe akusekunto ngiyijwayele because into zayikhuluma every day wakhala lo cousin wami wathi kanti mama uMpume wakwenzani kanti ngoba ingane kabhuti wakho le wakwenzani wathi hayi suka ayihambe mawukuthi akanayo indawo kulala ke akahamba ayovula ibhokisi alale nonini ethuneni ngangana ayekho umuntu engangaphuma ngobalekela kuyena because noma khala babemsaba wayithukana abantu wami lo baba lo engisho nje ngoba ngisho ukuthi ukhona uNkulunkulu ophilayo lo baba kwabuye kwawuyena owathi hayi khuleka Madube kulungile ngizohamba nangempela wahamba ngakhona ukulala endlini kodwa nje kwaze kwathi I think after 2 or 3 days lo baba wahlangana nami ngiyakhumbula ukuthi ngangihamba kone umuzi lapho uthi wacela ngihamba leso sikontiri leso wangimisa yabo ngime nje but nginalo into okuhlonipha ukuthi kumele ngime umuntu omdala kodwa futhi nginalo into ukuthi kanti lo baba kanti yini akangiyeke uyabona wathi mntanami ngiyaxolisa ngalento eyenzeka uanti wakho bethi angizocheck ukuthi useyintombi ngempela yini so nganga understand ngalesa sikhathi ukuthi mekuthiwa umuntu wesilisa akazongicheck ukuthi ngintombi ngempela yini kusho ukuthini it now that sengikhulile sengiyabona ukuthi no wayesho ukuthi akalale nami so that ezongibona ukuthi ngintombi ngempela yini mayise ngibonile ukuthi ngintombi ngempela already bese ngilimazile Mama Dlamini kunento engifuna ukuyibuza emshadweni kunezinto ezizithi uma sizenza mo check i-background njengoba ngibona ngikhipha unyembezi kubhlungu kwesesikhathi uyayithi uthwele kanti uyadedema khona abantu abathwele angazi mhlawumbe kuthi lento exoxa ngabe ngafa emshadweni kunezinto ezenzakalayo uthola ukuthi azenzeki ngenxa yomshado kodwa ziwumsuka emuva ukukhula kwakho kabhlungu akunawumthelela emshadweni wakho ukuthi mhlambe uze ukuthi ine-anger mhlambe sengikhulume ngeqisa kumyeni wami bantwana bami mhlambe ngishaya kakhulu mhlambe umyeni wami noma engitshethe uyangithanda angikholwa ngoba uma ngabe noma ngiyona psychologist but I can tell you a woman okhule kabhlungu njenganawe akanayo self confidence noma ngagqoka abe muhle kanjani afake lipstick ukutshalwa kwamagama omncane ubizwa ngenyumba ubizwa ngokuthi umumbi ubizwa ngayo yonke lento lamagama ayahlala emqondweni noma ngafika umkhonyana ethi later stage kodwa uma ngabe engasuswanga uNkulunkulu noma engasuswanga psychologist noma engasuswanga into ethize ayahlala kuwe
So does this would you say you are brave ukuthi you are okay to this painful history oyixoxayo? Ongayisho, if you can just be honest and help people out there. Yazi into engayisho mina ngathi nje ukhona uNkulunkulu ophilayo. Ukhona uNkulunkulu. uNkulunkulu uyathwalana bafethu. uNkulunkulu uyathwalana. And thank you. Kuba khona isikhathi la khona uzoyibuza ukuthi why me? Yabo. And kwesinye isikhathi kunezinto empilweni yazi othi uma uhlangana nazo zingafuni into eningi zikubuza ukuthi where is your mom. Khona izimo nje enjalo ezingazile mhlasimpe ukuzokwenzana ezizokubuza ukuthi kahle kahle uphi umama wakho wena. Yabo. Kunezimo ohlangana nazo ezikubuzayo ukuthi where is your God. So ngiyahlangana nezimo enjalo uthola ukuthi ngifisa nokuthatha ifoni ngifonela umuntu ke ozoba samama kimi. Uthola ukuthi I have no one. NginoNkulunkulu nje othe nguyise wentandane. Ngumyeni wabafelokazi. Andiyabona ubaba mayethi lithizwe kaNkulunkulu anginishiyi odwa. Nginishiya nomoya ongcwele ozonifundisa. Yes. Ozonoholela kulo lonke iqiniso, ozoba umduduzi. uNkulunkulu wayengadlali, alikhizwe lingamanga. There was a time la khona engangena kuma fasting khuleka because umyeni wami wayecomplaina ngokuthi nginolaka. Okay. Yabo. Ecomplaina ukuthi ngeke into encane unakho ukuyenza into enkulu and unolaka. Kwamela ukuthi ngingabi defensive ekuthenini no phela wena kumele uunderstand ukuthi ngikhule kanjani but ngiyibeke la ukuthi kahle kahle phela yena wayengekho lapho. Yabona kumele sometimes ulugwinya iqiniso linjalo ukuthi uyalibona imama Dlamini lolaka alishoyo. Ngangilibona ngangithi mase ngihleli phansi uthola ukuthi into encane ayenzile but kimina ihlale kabhlungu ibe nokuthi asho ukuthi vele uyafana nomuntu ongikhulisile. You understand? Ngisho into encane ngithi asho ukuthi vele bengeke enze into kanje kanti phela naye umuntu unamaphutha iphutha lihlale emntwini. You understand? And wese umuntu wesilisa abantu besilisa abanamaphutha. So kwabiza ukuthi ngingene kuma fasting ngimncenga uNkulunkulu. Ukhali inkosi ukuthi ngiyacela ngicela ukuthi nje nami ngibe umuntu ebantwini. Ngiyambona uNkulunkulu uyathembeka ke akusafani naqala. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi abantwana bayona onayi khona la enze khona iphutha. Kwesinye isikhathi angimbuzi nokumbuza ngiyasithulela. Ngigcine ngokukhuleka ngithule. Kwesinye isikhathi ngingambuzi ngisacasukile ngehlisa umoya bese ngiyayiaddressa kahle ke indaba ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu wesilisa noma wrong but approach yona enizoyibanga. Yes. Igcine icela sesicele ngakuwe ngenxa ukuthi indlela oyengayo. Yes. So nganginjalo uthola ukuthi wrong ngempela, wrong lokho serious but indlela engimdilika ngayo iyona eyayivele ishintsha yonke lento iphutha lisanga ngakimi. So kwamele ukuthi ngimncenge uNkulunkulu ngoba phela namba kuthanda ukuhlala amaphutha engakimi. You are touching ngifuna ukuthi sigoqe indaba yethu. Okay. Because ngiyabona ukuthi asisekho right soba uthu. Khuleka. Kunento oyithintayo. Ngike ngayithinta nami ngibona kune meeting point. Childhood traumas. Silwa kanjani nalento yama childhood traumas kubantu abasindisiwe abangayikhulumi eimbangele kuhlunga emshadweni yethu ukuthi
imshado igcinisi yabona because you are talking about ukukhula kabuhlungu kungena no nearly rape khona bareshwa kukhona bashawa kukhona ya understander. Would you say ama childhood traumas are dangerous ukuthi kungagcina kuqhiphuka umshado if they are not resolved? Or would you say abantu they should take your route yokuthi bahlale noNkulunkulu fasting? Or would you say ababona odokotela ma psychiatrist bani ikuphi wena ongakusho ukuthi nawe kucishe konakala emshadweni iyiphi route abantu ekufanele ukuthi bamdlamini njengamanje bayithathe because it seems as if this is an elephant in the room. Okay. Yabona because mhlawumbe kungenzeka ukuthi akona bonke abakhwenyana bafana njengoDlamini. Abanye bakhwenyana vele zomuntu mhlawumbe nayo unokwakhe ukuhlangana ibhomu ukuqhume mhlawumbe waba nenhlanhla ukuthi wathola vele umkhwenyana mhlawumbe he had less childhood traumas or mhlawumbe umuntu onenhliziyo ende. Ngoba ngibuka ngathi futhi lento inkinga kakhulu kuthina abantu besifazana ngathi bona bayakwazi ukulungisa ama child. I'm not saying ba perfect kodwa thina ngathi siyahluleka lapha kuma childhood traumas. Senze njani? How would you advise umakoto semncane o vibrant njenga nawe obani mhlawumbe nje usalusugoqa konke then ebese all right. Ngicela ukulanda kude umbuzo wakho. It's okay. Mina uqala kwami ukudila nalento ayingihlupha ngaphakathi because anti ngihlukumeza kakhulu. Mhlasimpe lokho engixoxa la ku 10% because I remember ukuthi kwesinye isikhathi wayangilalisa egcekeni kuze kuse ngenzanga lutho just because ngibe late ukubuya esontweni mhlasimpe ngo5 minutes. Hayibo. Avela athi hayi phinda lo lapha dulele khona. Emini esontweni siphuma ngo1 baye ngafika ngo1:10. Avela athi ngeke ulale la endlini namhlanje ngintshela ukuthi uyadlala. Nangempela kushaya u7 akhiye nezingane zakhe kushaya u8 kushaya u9 ekhiyile. Edlangezwa ke indawo dangerous ngoba kune university eduzane. So yeah kuningi angenza khona but uqala kwami ukudila nale pain ebe ngikhula nayo. Ngaqala ngokuthi ngizame mina ukumvezela ukuthi ngumuntu I'm just a girl eyashiwa abazali bayo just ethi nje bangishiya nawe. Mangiqala ngithola umsebenzi ngisebenza lapha eBayme ngizohlangana nobabdlamini uanti wathi yazi futhi hey wathi anti ayike yonke leminyaka ubudla ukudla kwami so sekuwena ozosondla la ekhaya. Hawu Lapho ngihola 3500 ngisebenza eBay ngibela ngo40 rand ngosuku. So lo 40 rand ngosuku it means 800 rand. 800 minus 3.5 I think ulapha ku 2.8 malanga sala nayo. Kumele ngithenge igrocer yomndeni wonke. Makukhona okushodayo athi kusasa ubuye nakho. Okay. So ngakwenza lokho yebo kubhlungu ukuthi uyasebenza kodwa ukwazi nokuyithengela ifoni ebizayo noma ukwenzani ukwazi ukuthengela iwivinyana nawe phela ubonakala esontweni nezimpahla. No you can't because kumele ubuyise imali yonke athi ungondle ngayo. Okay ngaqala ngayenza leyo nto ngithi mhlasimpe ngenzela ukuthi angithande yabo ngithenge nokungaphezulu ngihambe ngejwayelani ngithenge lamabhokisi enyama ngingasali nalutho sala nemali okugibela kuphela. And kuyo leyo grocer leyo ethi I'm not allowed ukuthi ngiphathe isikhaftini emsebenzini because angeke ngidle kabili phela. Ngeke udle kuphekwe ebusuku ukudla kanye nathi ekseni wena bese udla ukudla kwesibili usuzokuphatha emsebenzini angeke. Ngaphatha isikhaftini ngilamba ngisebenza ngidle nalabo bhuti laba engangisebenza nabe contractini ngidle ekhaftini zabo. So ngalokho I was trying to please her. Hayibo. Yes. So that was step number 1 engakwenza. Number 2 ngavele ngathola umsebenzi eStenga nami. Mangithola umsebenzi ngeke ngenza sure ukuthi mazithi 25 ngiyahola ngangimfakela imali ngimfakele 1000 rand. Avele noma usungenile imali angasho nokuthi ngiyabonga ngitholile. Mhlawumbe ngizofola ke nami ngiphaphile. Hey anti uyitholile imali? Athi ayisho ngona ukuthi ihambile. Ngithi hawu anti Shell bengisho ukuthi uyibonile yini? Athi yini anginamehlo ngiyibonile. Sofuna ngithini ke mase umola mpume sililizeleke simemeze just because uthela wena uthumela imali egrocer kanti ubufuna ukwenzani? Nje ngiphela lo mpilo angikwazi ukuthi ngiyabonga wakhe. Hayi ngakuzama lokho ngabona ukuthi akusebenzi. Ngaphinda ngazama okwesithathu futhi nami ngedilulo yo
ngazama okwesithathu ngahamba ngamlungisela RDP yakhe ngafaka amaglass amawindini because abantwana bakhe babethi bephuma ukophuza ebusuku sesivalile eminyango bavela baphi umuntu aphihliza iwindi angena lale ngafaka wonke lawo maglass endlini ngafaka ama-burglar guards nakhona wathi ulungisa le ndlu ngoba nakho mhlasimpe ufuna ukuthi mase uyiqedile ungibulale khona uzolanda abafowenu kube umuzi wenu angekeke hayi ngabona ukuthi no lokho akusebenzi ngayiyeka but nje ngaqala lapho ukuzama ukuhila lento le pain engakumina because nganginalento ukuthi hayi mhlawumbe mengenza kanje uzongithanda hayi mhlawumbe mengenza kanje uzongithanda mangimthengela impahla ngihambe ngeThekwini ngothenga impahla ngimthengela nama two piece hayi mhlawumbe uzongithanda vela athi nje hawu lama two piece ashibhe kanje lama two piece mamfundisi kahle bo wena yabona hlukumezile antu wami Nkosi yami okay ngaqhubeka until la khona agcine khona ukungibeka isandla bengishaya mina anti kakhulu hayi nangoswazi bengishanga amaqupha bamba ikhanda qhimiza odongweni ngibe namapapami zangaka mawukuthi uphethe mhlawumbe ufry inyama esitofini athatha ipani nginesibazi la khona owangishaya ngepani lishisa lasuka nenyama ngasala ngiyipinki ihlombe lonke ngazibona wangiyisa ngisho eclinic uzofika uthini eclinic ufika uthi wenze kanjani musukuphapha wena isilonda esincane lesi uyabona ngasigcoba nje imuthi lo wamehlo ngaze ngaphola but nje ngine isilonda nje sasisikhulu la so ngangizama nakhona ukuhila you understand ngenza zonke lezo zinto ukugcina kwakhe ukungibeka isandla I remember ukuthi wagcina ukungishaya kwakuyizi 2 November 2018 ngizoshada nge3 November 2018 gcina ungishaya Friday ngizoshada Saturday ushawa usunkosikazi womuntu vele ngoba usulotsholiwe ngokwesindi kahle kahle usunkosikazi womuntu iliphi icala leli ngakuthi ungazoshaya usuzoshada sasihambile ikhisti yami yomshado ibhokisi lomshado ngalithenga kwakulungisela umshado ngalelo langa so ngizophuma ngakusasa ekseni ngo3 siphekelele kushada eJozini so sadelaya ngenxa ye traffic sibuye eThekwini siye eDlangizwa nobhuti bami nemoto eyiqashiwe so ngihamba nebhokisi la nabafowethu ngathi nje mangena wathi umakoti uyafika ngalesikhathi ezoshada ngakusasa ngathi nje ngiyaphinda ngathi hayi anti bekuyi traffic wathi uphendula bani hlaba ngempama kanti obhuti bami bayangena eminyango bathi hayibo wenzani so bambamba ka lapho kwaba yabo kwaba lo msindo lo kwathiwa no ngiyawenza umsindo so obhuti bami beqala ukubona into ekanjalo ngoba bengahlali ekhaya so ngashada ke I was trying nakhona ukuthi ngihile ngimenzele izinto but ngabona ukuthi no man angiyikho lento ayisebenzi la khona ngithe ayike yazini le childhood trauma angiyeke manje boku 2020 bani I think no last year la khona ngithatha ingane yakhe ngathi I think ngithatha ingane yakhe yodwa ukuze ezobona mhlasimpe uzongithanda angisahlali phela nayo yabona mhlasimpe since ngahamba uyayisola awungithatha ingane yakhe ngiyibuyisela esikoleni ngathatha ingane yakhe ngiyibuyisela esikoleni ngimkhokhela irent umuntu grocery phela ngithi mhlasimpe uzoba nale nto leyana ukuthi awuzofona uphume ngiyabonga ungisizile ayilutho kanti nengane yakhe kumuntu shuthi wayengayimiselanga ngokufunda ngifaka imali kanti umuntu akafundi uhlalela ekhaya uyayidlela leyo mali so ezinye izinto number 1 mina into eyangisiza ile ukuthi angeke ngize ngiadvise umuntu ukuthi akayenze ngoba iyalimazana okay leyo ukukhombisa umuntu ukuthi hayi man angisiyo lento ngibona ngiyiyona mhlasimpe ukufuna iclosure ufuna ukumbuza ukuthi kahle kahle ngenzeni inakho ukulimazana ngoba mina ngilimazile ngavele ngayiyeka nje ngathi Nkosi ngicela ukuthi you don't advise a closure because sometimes there is no closure kandawo instead uzolimala kakhulu yes so ngithatha idecision ukuthi ngicela ukuyiyeka last year and ngabona ukuthi usaphila and impilo ayihambi kahle impilo ayihambi kahle kakhulu okay Mdlamini siyabonga thank you so much for taking the opportunity ukuthi siyazi background. You're such a strong woman, such a very brave woman. Now I understand ukuthi umuntu wesilisa nje noma imuphi uma kukhona umsebenzi awenzayo
there must be somebody oyinjini ena ngemuva. What is the advice, last word onga-advise umuntu who is suffering like you as we speak? Mina nginento ukuthi khona uNkulunkulu ophilayo. And uNkulunkulu akakufaki entweni angazi ukuthi uzokukhipha kanjani nokuthi ukufakelana. Mina ngingena yonke lento engangena kuyona eningi mhlasimpe nenye engayikhulumanga. Ngabe mhlasimpe wena ohlele ekhaya namhlanje awusizakala. Ngangena kuyonke lento engene kuyona ukuze namhlanje ngikwazi ukuyixoxa kusizakale lo waya nalo waya osangene kuyona ukuthi azi ukuthi uNkulunkulu akamfaka umuntu wakhe la khona ngeke akwazi ukumkhipha khona futhi anganayo injongo. Look at uJoseph mayiqala ngene emgodini eqala abafowabo befuna ukumbulala beyitshela ukuthi ufile mbuka ukuthi wagcina laphi. So uNkulunkulu uhlale necebo nomuntu. Ukuqala kaJobe akufananga nokugcina kwakhe. Yabona? So uNkulunkulu unayo leyo nto leyo kuba ngazi uthi akekho kanti ukhona. So umuntu nje into engingayisho kumuntu ukuthi ungamlibali uNkulunkulu. Noma ngisho ngakuthiwa sebekufake la khona obona kahle ukuthi ngizophuma kanjani. Ikulunga kwethu akufani. Abanye balingwa ngabantwana, abanye balingwa ngabayeni, abanye balingwe emabandleni, kodwa nje kuyo konke lokho kulingwa uzungamlibali uNkulunkulu ophilayo. Ngizwakele abantu bathole phi? Nkosi yami, yo hayi ngisho inamba yami bakuthole kumyeni wakho. Yebo ngiyacela nje abangidingayo bangangithola kuba Dlamini. Uthole baBdlamini. Siyabonga kakhulu balaleli, njengoba nizwile ngidinga nje icoffee elinamandla elinoshukela abaningi ukudigesta le ndaba akube ngishesha. Nkosi yami. Angikho strong njengoba ngicabanga. I'm very vulnerable ngumuntu nje oshesha ukuphuka, especially into eziphathelene nabantwana nokukhula kahle. Siyambonga uNkulunkulu for the show. uNkulunkulu enakabe nathi, uNkulunkulu asigcine. Nizwile ukuthi advice uNkulunkulu uyamgcina umuntu. Until next time, thank you so much. Bye bye. Thank you.